Usuku lokongiwa kwemvelo noma i-Earth Day luhlose ukukhuthaza ukusimama nokuthuthukiswa kwemvelo kanye nokuqeda ububha. Ingqikithi yalonyaka ithi invest in our planet. Ucwaningo luveza ukuthi amaphesenti ayi-16 kuphela amaplastiki angasetshenziswa kabusha. Iningi lawo lamaplastiki aphelela ezindaweni zokulahla imfucuza, kwesinye isikhathi agcina entanta emfuleni. Umcimbi wokutshala izihlahla ububanjelwe eNanoti KwaDukuza. Amalungu omphakathi athi afunde kukhulu ngokubaluleka kokulondoloza imvelo. Siyabonga ngosuku lwemvelo ngoba thina abantu abasha asiyazi imvelo ukuthi isiphatheleni kusasa. INhlangano iPrince Mangosuthu Buthelezi Foundation inikele ngojojo 4 ukuze kuhlinzekwe ngamanzi ahlanzekile emphakathini waseNonoti. INhlangano iMohanji ithi usemkhulu umsebenzi okumele wenziwe ukuqinisekisa ukuthi abantu bathola amanzi ahlanzekile. This particular community have 2 places only that they can draw water from. We have now, through the Buthelezi Foundation, got 4 JoJo tanks that are donated, where the community are at liberty to come and take water whenever they want. Umntwana uMangosuthu Buthelezi ukhuthaze imphakathi ukuthi ibambe iqhaza ekulondolozeni imvelo. Usuku lwemvelo lokubala izihlahla ngoba into enselele enkulu indlala nophofu. Mawunjalo ukutshala izihlahla kufana nokuzondla. Lezi zinhlangano zombili zithi ukutshala kwezihlahla zama-olintshi nezinye izitshalo kunika lo mphakathi indawo ozothola khona ukudla mahala. NginguNhlangano Magwaza ezindabeni ze-SABC eNonoti.